ngalesikhathi sahamba nje kanje hayi ukubona okubi kuphela bona okuhle kuyena ngalo ukuthi siseyindlovukazini sithi asingabi namona ngempela into enhle asisupport futhi into enhle eyenziwa umunye umuntu wesifazane. Mabule Thandeka, ngifisa ukuthi kunina la ikhala khona ngikhala nani, la enilala khona ngilala nani phansi, la enivuka khona ngikhuphuka nani. Anikwazi umehluko eniwenzile nini empilweni yami, mkhulu kabi umehluko eniwenzile. Angazi noma ngingakushare yini lokho futhi anginandaba ungaphuma ngaphandle bese singaphandle uthi awu kanti uMama Somana bese kubheda. Khona izikhathi ebhizinisini ezimbi, khona izikhathi ezinhle. Ungazi bathunywa uNkulunkulu wayithi nangu uMama Somana, angisho ukuthi konje ngizothini ukuthi angazi ngababonga ngithini, but ke kukhona la bafike bafitha khala kaxa ezintweni zami zibheke phansi bazenza bayifukule bengaboni njalo bona ukuthi bayayifukula. Ngiphinde ngibonge bonke indlovukazi ezikhona esizike zadlulelwa imindeni yazo. Hlaka ngiyabonga ukuthi nami imindeni yayazi mekusane ma meeting kuthi hayi sithatha lo kodwa ukwazi kuma ukuthi cha mina ngifuna iyayazi engifuna uSomana. Awubanga nomona ukuthi awu uMama Somana vele hayi ngeke ake sisupporteni amandi ake sisupporteni abelungu. So baningi abantu abangisupportile. Sengibonga nayo indlovukazi enye ngibonile ngafika impela ishonele umyeni wayo. Sengikhumbula nanomuzi wakhe nje ngiyawazi ngomqondo engathi ngifike kuyena kwasho ukuthi phela ke ipolitiki yemndeni niyayazi. So nje ngiyabonga ukulisupport ibusiness lami, ngicabanga ukuthi sisazoya phambili futhi sisazoya phezulu kakhulu. Nabantu besifazane ngibakhohle empilweni yami. Ngicela ongakajoyini ibandla ukuba sendlovu ikazini, ngicela ajoyini ngoba yinhle into eyithola la. Nangale noma ngakuthiwa unalo ibusiness kodwa uyalapheka umphefumulo wakho uphuma ulaphekile. Uyuthi kade unenkinga ngaphandle khona isikhathi engangabiza umngane wami uGugu la. Kodwa khona bangibiza ngaphandle bathi hey azabhlungu into esho usisigugu. Hawe manga ngingayimela kanjani. Hawe mama mina bengazi ithemba ukuthi eneliyabuya kumuntu. Elibuyisile umuntu wesifazane ku wheelchair. Kuningi Mapule ngiyabonga Thandeka kakhulu uNkulunkulu angibusise ngani lo luthando ezingane zene zayikhuluma ngalo mina ngiyalazi ngibonile ngaphakathi mina ngithi noma ngilele ngithi Nkosi yami konje yini engingayenza ngiyezile abantu besifazane kodwa uNkulunkulu usazophinda ngipha amandla ngiloke futhi kufike ngoba kumina kufika ngokomcabango ngiye ngithi ngihleli ngimbuka umuntu noma ngikhuluma naye bese kuba khona into eklikhayo no ake ngenza ukuthi ngibonga kakhulu indlovukazi isikhathi sensuku ngilalela ngibonga kakhulu umphathi wami qhubeke njalo. Siyabonga. Wow. Hey, yabona kwashaya ebhomu besingalindele. Wafika ngesikhathi kuQueen. Hayi mhlaliseni la. Right on time. Ngicela ukusho lento esiseleke bafowethu eyokuthi uma esidlovukazini ukhona la indaba nebhizi ngicela ukunilinda ngoba ngefanele nizwe. Okay.